khulu le But it's my go my darling. I'm party board in a pumpkin. Nature last my damn. Oh, my sofa no go kibela. Bogazeli plan. Oh, my sofa no go kibela. Zobugeli plan. It's miles go my darling. Ang bati po din e pumpkin. Uneche la sumalame. O masufu. Sani bane wanu. Ololo. Bati abantu. Kwafe wati abantu. Ololo. Ang sana spela minsan ngicina ko TV. Athi sana spela ngicina ko TV. Wololo, uzayibona wena. Monge namtolofi uzayibona wena wololo. Kwavele kwathi abantu. Kwavele kwathi abantu. Kithi mina wololo, paso pasting. Anginusele ngasting. Bafowethu ngithi mina hayi nje bafowethu. Hayibo njalo bafowethu hayibo. Kusase mina lo. Yo wololo. Ngithi mina wololo. Bafowethu ngithi mina awukho umuntu osangibuza undodana. Undodana kade washona. Wololo ha. Ayibo. Ibo abantu fethu ayibo fethu abantu banjani fethu ayibo. Bafethu niyabona nje nani umuntu yaklowa buwani. Boychep lekhanda la zabuya manje inwele zami manje snowball khona bo yayisola fana khona inwele zami for snowball fani yayisola mfethu ngiyayisola manje I sold myself bandla ngiyanitshela ke ngoku ubuke ntshebe manje. Bafana. Umuntu yaklowa. Bafana ngeke nilunge manje. Uklowa ngempela ke manje manje. Ungasaklowanga manje uzoyibona wena. Ungasaklowanga manje uyoyibona wena wololo uDecember phela manje. Awuna skin esidatalazayo nje uzoyibona wena. Uzoyibona wena. Mune skin esidatalazayo nje phecelezi isikhumba. Mune sikhumba esidatalazayo wena wololo uzoyibona wena. uDecember manje ngeke phela abakwethu. Masibaya ngiyabonga Masibaya amaRose welele kwavoti abantu. Bafowethu nabo eras la bafowethu ngithi mina uDecember manje bafowethu. Ayekani lento ukuthi isixwasa phela ebhisha ebhishi njengoba kuDecember mesibhukude sonke sosisi nobhuti. Ungangibuza ukuthi ngikubambelani.
Uzozwa ngami nje sengithi naloku igagasi bambelela. Lapho ngikwazi nokwazi bandla. Ngithi sisinaloku igagasi bambelela. Lapha ngikwazi nokwazi. Oza December wololo. Bambelela lento igagasi. Lapha ngimazi nokumazi Jesu. Iyo. Hayi bo bafowethu. Yes. Nabo Thembe noPhuzani lapha. Bafowethu niphuzaphi? Abantu baphuza kule weekend. Noma niphuza ukufika. Ngabe niphuza ukufika noma niphuza nje. Bafethu bukani phela imhlolo. Angazi sho ukuthini intshebe kimi ngimncanena kanje Nkosi. Obaba bangaka banganantshebe la ngaphandle. Bafethu ngibuza isiphongo wonke umuntu unesiphongo sakhe. Wonke umuntu unesiphongo sakhe bafowethu. Mungenasiphongo uzoyibona wena wololo. Mungenasiphongo uzoyibona wena. Uzoheda ngani indoda echithayo? Mungenasiphongo ucaba ukuthi uThembeni uzoheda ngani indoda echithayo? Siphongo sokuheda amadoda bafowethu. Abanye abafana zobaheda ngani? Futhi uma indoda nje futhi kakhulukazi kumele ube nesiphongo zokuheda izinto. Ukuthi nje heda idonga nje ngalezo sikhathi lelo ngabe indaba zalutho. Yabo uma indoda mucasukile heda udonga. Heda udonga uma indoda. Bafethu abantu bahedana la ngaphandle. Abantu bahedana la ngaphandle. Hayi ngihleli noSpikile bafowethu. NginoSpikile mina. Spikilate. Uyelo la lokho abangumsendo. Oh lo forever isiphongo shame. Bafethu nje muyimama iba nesiphongo. Muyimama iba nesiphongo mfowethu. Awukwazi ngabe nesiphongo uzobaheda ngani? Muyimama iba nesiphongo bahead. Cause weheda ngani indoda yakho? Cause lo wafana kuyachitha manje. Umbiza nje babe woza la. Ngoba lo la efonini. Athi baby na ngikhuluma. Umbhanqo. Zozwa la. Oh phaphatheka yokugenqe lapha. Sase kuyikholo uSpikile. Bakufunela kunayo. Hayi. Uzophenduka uthi mama. Bo mama. Uthi ebantwini mama. Nami yabo ngivela Grand nawe uzovela Grand. Bafethu nami ngizamile ka iTrat nango. Awenzele into zakho uthi mama. Awuzenza. Ngiyakuthanda mama. Ngiyamthanda inhliziyo yami yonke ulaleda. Ayikho omunye umuntu engimthanda njengawe ngimthanda inhliziyo yami yonke. Ngiyacela ukuthi abantu bengisize bafowethu ngikwazi ukuthi ngimthole. Akekho omunye umuntu engimthanda njengaye so bafowethu ngiyacela. Usehlulekile ukhabatha ukungisiza and akekho omunye umuntu oyongisiza ezweni. Ngiyamthanda kakhulu Naledi and akekho omunye umuntu engimthanda njengaye. Naledi mama, ngiyacela mama ngicela ungiqome mama. Ngiyazi ukuthi siqhathaniswa abantu kodwa abantu bethu ngiyacela ukuthi bona bazongisiza ekutholile. Kodwa ngiyogcina ngifinyelelile mama. La ngiyokubona khona ukuthi ungasabi. Ngeke ngize ngikwenze lutho mama. Ngiyakuthanda mntana womuntu. Ngiyakuthanda Naledi. Akekho omunye umuntu engimthanda njengawe. Wena inkundla leyakudla emaqeleni bathathekile wazona umntwana womono. Nithithela 1 ngicela 12 plus 1 isithina nesixubha segulile ngiyakuthanda mama. Nizwileke badoda. Uyavelelwa, siyavelelwa thina. Ngiyabona nina nikhala lento encane. Thina siyavela sinenkinga kahle sikacele. Ukwazi ukuthi umuntu ubhonyelwe.
Into esihlala nazo bafowethu ukuze mekuthiwa umuntu ubhonyelwe mekuthiwa umuntu ubhonyelwe sokusho into kanti mekuthiwa nje umuntu ubhonyelwe mekuthiwa umuntu ubhonyelwe kusokusho into kanje bhonyele bakwethu mina joy hey bafowethu ngibhonyelwe bafowethu naba basakhala la Unathi kaspikile bafethu vele athi momolo mjudo ngicela ningisize niyi-country nimtshele lethu ukuthi ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke akekho omunye umuntu engimthanda njengayo inini ekumele ningisize kuze akwazi ukuthi unalethu angithanda ukhabajawu sehlulekile ngihlezi ngimtshela uyahluleka uyangiziba ngicela ukuthi i-country ngisize unalethu ngiyamthanda kakhulu akekho omunye umuntu engimthanda njengayo ngiyacela ukuthi ningisize ukuthi ngimthole unalethu ngiyamthanda futhi mina ngazi ukuthi belekenze njani waphela ngimthanda kakhulu unalethu akazi ngoba phela ngiyaphupha nangaye ngiyamtshela ukhabajawu uyahluleka ukuthi angisize futhi ayekho omunye umuntu ezongisiza iyona i-country ezongisiza ukuthi ngithandane naye buka ukhabajawu yithu leli khabajawu ngiyacela ukuthi ungisize bafo angani noma usuzame angakumfonela angali-athi ucingo mina nje angazi kwenzakalani ngiyamthanda bafowethu ngicela ukuthi ningisize hlangana Zulu ngiyacela ukuthi ningisize ayekho omunye umuntu engimthanda njengayo ngingabisachaza khabajawu wahluleka ngiyamthanda kade ngangikutshela ngayo mina ngiyakutshela unalethu ngiyamthanda kakhulu yes unalethu unyanya lento yakho ukuthi wena ulokhu umemeza ngathi imbongo ledukile ukuthi momo hayi ngoba nakho ngithi mama ingoba kusuka ngaphakathi inhliziyo yami iphefumula kanjalo kumele iphefumule ngeke ikwazi ukuphefumula ngenye indlela ngoba phela ngiyamthanda ivele ithi mama ngiyakuthanda mama akekho omunye umuntu engikuthanda njengaye mama ngiyakuthanda mama bafethu mesogxuma futhi ngicika lento yakho ugxumela unalethu mama hayi fethu ngeke fethu uzogxumela ingane fethu cela ningiseke ngiyamthanda unalethu bafethu nithini samnika unalethu lo muntu noma samgapha bafethu ngicela sivumelane siyikhanda ukuthi cela ningisiza ngiyamthanda samqomela unalethu noma cha samqomela unalethu noma cha awunangojob wejob kunabantu abaningi abafana nawo lokho job sokushaya lento le awujob uyena ngempela job cha mubi fana lo mjito kuthiwa ujob wejob ayi mubi kabe yami hayi sengibone kahle kube ngishaya ku Zoom lapha ku Facebook nabe ngihlezi ngithi ngimubi hayi job ikhombo phela lento wejob mfowethu wena uyikhombo unanana awungeke nanana mfethu wena jobe vele kudinga amadoda anjeyana onanana azokubaba ujob azokubaba ujob hayi mfethu ujob uzokubaba mfethu wena ikubikike yakho ndoda ay mfethu unanana mfethu ay mfethu ujob mfethu unanana ke uyahleya ay mfethu ujob mfethu unanana mfethu ay mfethu mjita hey mfethu unanana mfethu uyahleka gigigi ay mfethu unanana ndoda ay mfethu mjita mfethu siqaqo na ay mfethu unanana mfethu ay mjita mfethu ay mfethu unanana mfethu base bathi unanana uthi mina ngiyahleka gigigi Leo sengibombe ngifaka kanje ngithi yezwana Khale mantombi ke mase ngikanje Khale mantombi how puti Khale mantombi how puti
Ngithi mina wolololo. Usayibona wena mangane mitolofiya bandla. Ey. Yabona madoda. Shonile malanga manje. Vukiwe ibandla. Ngiyazi ukuthi akusilona emasonto namhlanje kodwa ngiyacela inambeni emasontweni. Bakhumbashumayeli bantu lapha. Isile madoda, isile malanga, iphumile malanga madoda, ikhipha imikhovu ematsheni, ikhipha imikhovu. Ikhipha imikhovu, ikhipha ojob. Liphumile malanga likhipha ojob, likhipha imikhovu ojob. Likhipha amananana. Lishonile malanga, lisile malanga, likhipha amananana madoda. Angisazi. Iyo. Bafowethu ngithi mina kini. Happy Christmas. Ngathi ngiyabona nje sekuthiwa 5 4 3 sondeza umuntu yakhe eduze. 3 sondeza umuntu yakhe eduze manje. Sizoshaya imangoma ezohlonisa imanyaka. Amanyaka. 5 3 2 1 Isondele nanana lapha emantombeni yayo. Bambina nana yakho ke. Uyisondele eduze utshela ukuthi uyayithanda sithando sami. Sahlonisa imanyaka manje. Happy New Year! Masiyashima cricket. Pa! Adikibere na. Habange na. Kibere na. Habange na. Kibere na. Habange na. Kibere na. Habange na. Yo. Patingkero ngikore mintana yami. Bafowethu, kumnandi la emhlabeni sengiboniwe kahle. Ngacishe ngazibulala last year ngabona ukuthi ngeke emhlabeni kumnandi emhlabeni. Bathi ngiqorere we mama yementanami. Bathi ngizame tshele ngazama ngahluleka mentanami. Manje ngizibona ngimasihluleki. Ayi moya yami khathazekile. Kumanje ngizibona ngimasihluleki. Ngazama ngahlulekiwe mentanami. Manje ngifere matshele. Kumanje ngizibona ngikhuluma mahluleki. Moya yami khathazekile. Ngazama ngahlulekiwe mentanami. Manje ngizibona Subelani mafaya ufoto Nansi milile iphunyayo Iphunye mahlizweni yami Subelani mafaya ufoto Nayi milile ivutoyo Ivuse mahlizweni yami Imilile ivutayo Ivuse mahlizweni yami Subelani mafaya ufoto Nansi mililo ivutayo Kwaya kusabile mililo iphunyise emanhliziyo yami kanje Ivuthe emanhlizweni yami Kodwa amantombi manje iphunyise iminhliziyo yami Imililo ivutayo Iphunyise emanhlizweni yami Yazi ngiyashisa phela mina ngishisa emanhlizweni My heart is a pain Ngishisa emanhlizweni yami Imililo ivutayo Ivuthe emanhlizweni Subelani mafaya ufoto Ayi Kuphukile kakhulu lokho befana kuthoma izukulu Bathi bamengu miskeleketi ngisigebengu Hayi phake methina 7 zonke
Dari ngengoma imaskebengu. Hey pagamisi masaveni zonke. Amina giluva mina. Ungay kwadinya pagam giluva mina. Hey pagamisi masaveni zonke. Humanang iskebengu. Egi maskebengu. Giluva mina. Imuting at kwadiya pagam. Giluva mina. Imuting at kwadiya pagam. Ya pagam. Yo. Check. Iba pazza barale cho. Iba ko ito yun na. Iba ang tulapan. Lalizimas buni. Teterik. Pero lalizimas buni. Teterik. Ako lalizimas buni man. Teterik. Pero lalizimas buni. Teterik. Lalizimas buni. Uye guguzi chiriw. Upagire. Ageke oso kasiw. Larisima wewe. Sindisima bele. Lala ima chalin. Ki imelele lekchong isugut sangin skolin. Ki chalugu telefon disime shipo. Na mga feila veling landeli mapupo. Funugube maske bingung lenguli mazinkuku. Ngabang yang eskere mina ngafosuwa ibazali. Lala nangam jinay. Ilangam. Larisimas buni. Teterik. Au larisimas buni. Teterik. Pero larisimas buni. Teterik. Au larisimas buni man. Teterik. Pero larisimas buni. Teterik. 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 Ito na sige scaring at malwab. Manto bangis tanding is tagli malwab. Umakotoriwang is bugin. Bebo silwab. Manto bangis tanding malwab. Umakotoriwang is bugin. Bundab. Ini mandota aku tu uso buyalit. Kumudi mapoti sisi uchele imandote yako usebuyalet. Kumudi mapoti sisi uchele imandote yako usebuyalet. Ang sazik. Wow. Sisi wow. Atati man sisi oyamwa balega. Ovele wa balega. Oh, atati man sisi oyamwa balega. Ovele wa balega. Uyabone matlizweni yami itari yaziyenze. Yabone matlizweni yami itari yaziyenzela. Salamala. Yabone matlizweni yami itari yaziyenze. Yabone matlizweni yami itari yaziyentistala. Yabone matlizweni yami itari yaziyenzela. Sandula kuliazenzela. Matandula kuliazenzela. Matandula kuliazenzela. Imatandula kuliazenzela. Pada kosyam. Oke masih indes kan, kok siamin kan kamu semakas kan. Ikerong ikorere we mitane yami, aina
ube nomama wakho nilale nidlile. Ngazama, ngahlulekiwe mntanami. Manje ngizibona ngimasihluleki. Emangqondweni yami sikhathazekile. Kodwa shembe. Angisazi. Uthi yabonga amajama mfethu. Ibona ukuthi ngizenqe. Ibona ukuthi ngiqorisa. Ibona ukuthi ngizenqenga. Ibona ukuthi ngiqorisa. Ngeke nginqenge mina. Umuntu ngeke nginqenge mina. Ikawe emazweni, nami ngisemazweni. Nami ngadlala emazweni. Seku abaseko naleti. Bathi mandukese ndikawulele emazweni. Ngoni veri nje yohlalekini. Ngoni veri nje yohlalekini inareti yam. Bathi ngoni veri nje yohlalekini. Ngoni veri yohlalekini inareti yam. Bathi mandukese nje kaliwiliwe emazweni. Nami ngesemazweni. Ngibona emazweni Waculela amangoma lena ethi. Iwilili. Abiculiwe. Go. Icube nemfezi. Kodwa mama. Waculela amangoma ethi. Iwilili. Wilili. Boom. Wilili. Eyo. Iyon. Boom. Iwilili. Sana nginaleti. Iwilili. Wilili. Abiculiwe kanjani le mangoma. Wilili. Okay, asiqhubeke. Uyikanyesi. Ethi kukhanya empilweni yami. Naleti. Bese ethini lo mfana. Vulela amasango Tengo ngingene. Nimikhethelena. Wena. Uyacula lo mfana inkinga ngeke angifuni lo sonto eduze kwanaleti. Angithandi lonto kodwa uyacula. Welele. Ukuze ngathi uthi ngathi uzophalaza lapho. Welele. Ibo. Imnandi le ngoma mama. Ngela mntolofu uyayishola wena. Bayibona we. Ezwaka. Akodwa naleti mama. Munga namdolofu uyayibona wena. Awubethi asifakwe yedwa lana. Boss fa. Athi sichoose. Walalo. Sanifake manje.
Sifake 2. Sifake intombazane nomfana. Shit. But babaleka mase sithuba fa. Umfana. Hawu. Abangeni nje. Bayasaba. Wangenise? Bayasaba. Waiting for Jen to join. Chi waiting nje. Sebejoyina ngokuthi. No. Namba usizo maningi. Usisho. Suwa ngasemafrijini. Suwa ngasemafrijini. Hayi akukho efrijini lana khabaja. Une echo nje. Oh. Mana ngidisconnect la. Zakhona. Ya, thisha. Ya, Khamba kanjani lapha? Khona don't khamba kahle thisha. Menyeri. Ya. Awuspeak late. Kamba kanjani wethu? Yakufani kuyancengeka manager. Yazoke Inje umanager. Nginja mina mfowethu. Hayi manager sefantsani. Umanager sePantown. Nginja sePantown. Mfowethu uqoqa amagama. Yakasuzuki. Ubapho mama. Awu, apho uthisha kanti wenzalani sebafa? Hayi baba, uyaphezela mzazila. Owena ucofa. Yena ehambelile. Amenyera. Bathi induku enhle unikawulalene nanda. Ikawulena nandi induku enhle. Nami ngwasemazweni nawe wasemazweni vele sahlala. Why bangeneki labantu bethu? Abangakini abakhohle. Why you can't ngeneka bafowethu? Why ningangeni? Why insapho ungena la? Pho sifise mfake masangangeni nini? Sifake zona lezi ingqondo, izona ingqondo ezikhona la. Why ningangeni? Akamile ke lona. Akamanga. Hey! Ya, Ukamngani? bentshitshile. Awukam. Hayi siyo lonto. Yadlala nkabi yami uright ungakamile. Abantu bakuthanda ungakamile. Ethi intombazana. Nkabi yami khamba kahle ungakamile kanje. Ya Andre na. Hayi ku-right mfethu. Hayi mantombi fana pretty my beds. Pretty my beds. Yebo. Endaweni. Hawu bona ukuthi masibuni ngapho sisi. Lele simasibuni ngapho sisi. Uthini? Ay whatever mfethu. Ay whatever. Niponile? Ay kuleka. We pretty. Ningiculeleni phela guys. Ya? Phela sokuculela. Waye ungaveli bese sikuculele nawe nengubo engathi ithelwa amasi. Ho. Vele sikuculele ngani yawo. Culani khona ngizo attracteka ngikhona ngizovula ikhabela. Ukuthi yabona ngiyabona. Velele. Nawo Asante. Nawo Asante naye futhi ngapha. Ashanti. Bani? Ashanti. Mina ngifunda indlela yami ngiphela ngiyavela lapha ukufunda mina. Awu mina Asha auntie nje futhi nje mina ngeke ngifunda izinto ngifaka shi. Kanti
Aunt. Auntie. Auntie, esethule na nkosami ne-baby hair. Auntie. Oh, mina uyaveza ukuthi usefonini usethe usese. Hello. Auntie phela nkosi yami. Ayibo, anshente phela. Akakhulumi njeni. Ospiki. Mina ngizele yena la ngicabanga. That is why mina lethi Ubani? Oh, angisazi mavela akhuluma ngonalethi sisele yena ibizwa ngani lonto. ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhuluma isiNgisi manje I can see you. I can see you. I can see you in this phone, inside the phone, that you are in the profile, that you have a baby hair and Ngiyayithanda i-baby hair yakho. Uyaba baby hair da. Yebo. Baby. Sana mama. Kondanisa. Yebo bafowethu, yebo boyisi mfowethu. Nisicolele mina. You are pretty and you have a dress that is have white and red. Now I can talk English because of Nalete. I love him. We pretty apha mancinci ngathi nawe ndoda. Why you have a no Apha mancinci nawe ndoda. Ngeke apha mancinci ndoda. No ngenqezi. Khona manqenqe. Apha mancinci nawe ndoda. Can you please show us your ngenqezi? Awu. So Open open your camera so we can see, because now we don't see it. We only see your room. Bathi namabele umpolondo ni kanti. Pretty. Yeah? Namabele umpolondo yini kanti. Akhona nje amabele kumele zibe manani. Kumele abe big baba. Abese makhula nowafuni futhi. Siyafuna sithanda manje parakaxa. Adi parakaxa. Bese parakaxa. Awunimele ukhona emsebenzini. Mina bafowethu usebenza ngena nomnini ngimanager ngifike ngiyochecka mase ngiyabuyela emuva. Hawu. Masothole sawubona morning. Ngicabhuka na. Masothole, please open your mic. Now I talk English one way, not Zulu. Masotholo, soto. So Qoqa izandla lapha emsamo. Masotholo. open your mic, mama. Please open your mic. Nabo supposed to baqashe. Okay, Kasha speaking. It's because this time, so we're still going to talk. So we said to relax. I will sell you a car with a discount, my friend. Zokuthengisela 7-seater ngo5 rand. Kusipili bethu mungamthola uNaledi uyithola ngisho nango3 rand. Ungeke nganginika imoto ezo12 ngoNaledi. Naledi ngiyamthanda. Awema. Ngiyazi ukuthi Naledi uyasaba ukuthi mahlangana uyasaba. Ngeke ngikwenze lutho mama. Ngiyacela mahlangana ngeke ngikwenze lutho. Ngeke ngize ngikuqabule. Ngeke ngize ngikubamba ngekhanda. Ngoba lo Naledi ngiyazi ukuthi uyasaba manje. Sanibona. Ya Masotholo, hey bo. Musumqina nawe. Phela ngeke ngamqini because ngiyamthanda. Mangingaqini yena ngizosuke ngiqine wena ke phela mina kulandele ngiqine wena. Hayibo. Esiyanya. Ngiyamthanda bakwethu, ngiyamthanda. Ngicela ngiseke. Seka nomunye athola.
Masathole. Ngizomlandela yena. Yebo. Wathula nayo nekhephe enkulu kanti inithuleni manje. Isiqephe sakho. Thula doda. Hayi. Simfuna la. Dawo. Bathi ngcono vele nje ngiyodlala kini. Yodlala kini. Ashanta wasuthulanga ka manje. Hhayi angithuli. Nginesicelo phela la ngiyanicela nonke nini la. Wayathi ningaveli nani. Abantu abaningi phela siyacela bafethu bevele kuqala lapho. Velani phela Vele. Futhi velani phela bakusohleka. You want to see Sile nkosi yami. Kusohleka. Nakho. Kanje nina. Awulazi velani phela. Babusa kanje laba. Awu bese kanjani? Hayi bongeke velani bo mama. Velani bo mama. Mina ngikholelwa khona umuntu omubi nje. Ayikho nje futhi umuntu ovuma ukuthi. Hawu. Akekho nje umuntu omubi. Mogeza kahle nge-sunlight. Sunlight yezo leyo nto light. Velani phela. Uqale ukubona ingcenga siyiboni lapha. Vele. Wephithi vele phela usohleka nawe sikuthula na. Unokuhleka vele. And njengoba sithi vela ungaloku uthatha isikhathi eside mase uthi uyavela sikuhleke. Ngoba phela vela Wephithi kanti yini sowufaka amantuzana. Ubhodisi kungekho kodwa. Usayofaka amaphepha. seka ukubhala. Linde kahle. Weking uthi angiyeke ukhuphu nalethi. Ngiyamthanda ngenze njani manje inhliziyo yami ilandele wena-ke gabi yami. Ngicela phela nawe ungitheke. Ngeke ngikwazi ukumnyenga ngiyamthanda. Trash yami yokuqala phela nami hayibo. Cha nje kamhuphe nje mhuphe nje. Hayibo. Ngeke bese ngihuphe umuntu. Phela i-trash yami yokuqala le. Sekumele ngingamukeli. Ngeke Phela unyaka sengibhanga umuntu. Sethule manje phisi lapha nenceke. Uthule manje. Ngiyasanibona. Hey Thandeka, are you okay? Ngiyaphila njani? Indaba ngikhulumisa isingisi. Yeah, I don't talk Zulu. I talk Ucabanga English. ukuthi khaladi, ucathi khaladi. Wona isithombe. Wololo, shame. Ikhaladi pho. Only so Velani phela Nkosi yami. can you please open your camera please? Hey bandla. Please open your camera. Wezani Banake. ngidlula bantu abafungele isicefe bantu bacela Nkosi yami. Name of peace. Nangu Prince. Hey Prince, you like this in reality? Are you like Nali ikhaladi. Fitha la ngeke intonjeni. Hey Thandeka. Nali ikhaladi. You are Thandeka. You are beautiful. You Where like Prince Naledi. Where You Prince are my Naledi. You are my. Wephithi ngeke Shembe. lathi ushayisile. Hayibo. Wephithi ngeke ifitha le. Kahle. Wesipikile mfethu awulandele mina manje ayikho phela into nje. Unaledi akakufuni, ufuna mina. I can follow you like. Wethandeka. Yeah. Masathole ovele phela Nkosi yami nawe. Hey Thandeka, can I please take a picture? Angibona kade ngikufollow wesipikile wena nje indaba yakho nje hayi. Why you don't inbox me? Because Wow. Bengathi-ke manje kumele kube wena olandela mina. Wayezwaphi indaba ukuthi untombazane ilandela umfana. Naledi kakhulu. Mina ngeke nje mina ngeke uzongilutho. Ngeke uzongilutho mina ngithanda unaledi. Awuzweke. Awubhala uThandeka lana mfethu ithathu mina ngifuna ukuthi ungifelela ekhanda.
ngiyobheka ubani Sandeka. Speaking. Sandeka bani? Ya. Wephithi nje abadlali lami ndoda okwazi ukuba nje. Sandeka Pretty Dlamini. Hayibo, angena uThandeka Pretty Dlamini. Okwazi ukuba njalo ngeke. Thandeka Siziba. Nango umuntu uthi Manje ke. washolani ukuthi hayi komunye. Ngiyamthanda, nami ngiyamthanda, bengithi ngiyobhala ingoma ngaye. Ngiyamthanda wathi love me. I love Naledi kakhulu. Ngiyazungisa. Ethande ungayethi lo umuntu uthi uyangithanda, mina ngithanda Naledi. Okay ke. Mina mase uyangithanda, mina ngithanda Cha Naledi. phela wena uthanda uNaledi, mina ngithanda wena. Suyangilutha ke lapho mina ngithanda Naledi kakhulu. Angithandi Usalayo. wena uyangithanda. Usalayo. Inbox it high. Wow. Hayibo guys, ayikho fair lenteni ngidlala ama-camera. Hayi bandla guys, wrong leyo nto. Speakile mfethu ngicela ukhethele mina yezwa. Yo. Ngiyacela. We. Ngizokwenzela yonke into. Ufunani? Ufuna iPolo? I-Range Rover? Ayingeke phethu ama-Suzuki maningi laphana phethu ngeke. Ngamanye phethu ngiyithengele iSuzuki khona kaSuzuki benginike ngeke nje. Naledi ngiyamthanda. Ngizokuthengela i-Range Rover. Phethu akekho mina phethu umuntu ongangilutho. Wathi uMahu uyangicela uMahu uthi Speakile ngiyakuthanda. uMahu uNaledi ngiyamthanda. Hey bandla. Wasengena Steve. Hawu ngiyakubongela nje nkabi yami. Ngeke usashada-ke weSpeakile. Wenza kancane. Mina ngishade nayo Naledi noma ngeke ngize ngishade ngizoya ey'ntabeni ngihambe nokhabatha ngishade naye emoyeni straight ngithathe isithombe sakhe. Shem. Ngicela ukuba umfazi wesibini-ke mina. Awungeke phethu Naledi unesikhwele phethu ayingeke. Hayi, shuthi-ke ngizamile nami. Aphethu uzamile phethu ayingeke nami ngiyazama Ngizamile. Dala umuntu mama. Nangiphumelele ngene. Uba uphumelele. Phumelele amaphumelele. Ngathi bafuna wena khabatsha lapha kuma-comment. Bathini bantu Nkosi yami. Mina niyahlupha yo. Msteterek. Simakbuni Msteterek. Oyibo. Umhlameni kaje. Kale mama. Ngiyithanda mama. Bafethu uNaledi lapha kwama-comment. Kahle leyo nto. Ibuhlungu. Angiyithandi musana ukumthuka mnyekeni. Msekeni lapha ney'ngomeni zakhe niyeke ukumthuka. Ngiyamthanda umama. Hayi bandla. Noma kuthiwa uyi-brother yaNaledi kumele ukwazi lokuthi noma kuthiwa uyi-brother yakhe ngiyamthanda uNaledi. And imbaningi someone ithi nobhuti bakhe nanikuphi ngingafiki. Senkondlo event bafethu nisale kahle. Ngiyaqambela manje. Hawu. Ngiyafuna nje manje bese event. Bafethu laphana sizoyelana namhlanje sise-Waterloo sisendwedwe ayidibane e-Waterloo nasendwedwe abaseduzane sikhona laphana sithi momo Ngiyathanda mama.
lindelani lapho ehotel Siyenza. Speakile ufike uzongilanda ngizokusendela ilocation yezwa baba. Hawu. Baba. Mama. Uthandeka ngizokusendela ilocation. mama uyangilutha wena ngeke wena. Buka ngizokusendela ilocation mfethu ungilande. Yona ngicabangisa nonaleti ngiyamthanda. Yeka khohlwa Uthandeka nalethi tu. namhlanje. Hawu, yini manje? Bafethu sendedwe ngazi. Akafuni usandela. Sendedwe Hayi namhlanje. uzoza ngifune khululeka. Ngizovelani la. Khululeka nje uSpeakile owami. Nansi. Nazo-ke. Girl power. Uzoza ngifune. Nansi sendedwe. Nansi. Then mesukube kuzoba yilena. Ukuphi invento nje? Ngiyakena le. Ile yabongela. Bese kuzoba i-hotel uyikuwena. Kuyi-hotel. Yebo la. I-hotel. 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 Namhlanje akudalisa mazulu kubuya ngololo. Speakile uyolala egoniwe namhlanje uma ukuthi uzolala. Ngize ngikhona mina naleti ngiyamthanda. Ngizokugona ngenkani. Ngeke uzunqabe selila ibele selila. Nazo-ke Thandeka. Ngenkani mina nawe nje so siyenze lento le. Ngenkani. Akhohlwa phela ngakulobola ngenkani mina. Angikunqeni. Ake ngikuthele usisithoba ja. Ngicabangisa nonaleti. Akubanje. Ngeke. Ngilobola ngenkani wena ayikho phela indaba yakho. Vele. Awusaveli usuphuza itiye. Ngiphuza itiye mina. Ama-event esavezile namhlanje wonke. Phela ngisathi mama. Khuleka ngizokuvideo call manje ezwa. Qeda lana nje ngiyakuvideo call sithando sami. Ngibele kuthandeka. Nganda kwethu bafowethu papa yini. Hi guys. Bye. Nkonzile. Yeah. Papa yini. Nibe right.